bafowethu nginensizwa yasehlala Nkosi. Esohlala Nkosi selunumngwana ngoma. Unongoma phela. Okay. Kulungile ngifuna neshop phela ukuthi njengoba kusehlala Nkosi ngisolo. Kubana hawa chef bangibulala umkhaya. Kubana ngoma. Kubana ngoma. Uyabuya mfowethu. Kola kunjani? Ngiyaphila kabe yakho. Lalela. Ngifuna ukwazi mfethu. uShenge akanayo ingoma yakhe. Nanga phuma stage lo. Nanhlola Shenge wenza ngani? uthi niyazi angazi bafuna manzini konaka manzini uShenge akanayo ingoma yakhe. Akanayo ingoma yakhe ngoma phela ukwazi usuka stage onamakhitha ngoma. yebo kumele ngiyobhadala ukuthi bazongididisa ingoma ezabantu onkashwayo kuyaqala endimeni bafethu siyaqala lokho endimeni ukuba nomculi oqashwa iSouth Africa ikhambise khona ubuye wenzane khona ngabe ngisegoli ngiyakwenza kona lokho hawu ngiyakwenza wona lo mhlobo akunangoma kodwa Shenge mana-ke siyakuhlohla ke manje sesibophe nama-eyes. hayi baphela ke ngawo Shenge bese kuphela kanjalo ngimahamba kwakunoShenge awu Shenge wayecula kahle abadlali ke bekuyilapha nawo amagama enyuka nawo. Okay Shenge mfethu nje sile serious kunabantu abafisa ukufeatureisha mfethu uyaziwa uMr Million mabo wangena engomeni alenzeki iphutha ukuthi ingoma yakhe ingabe nayo imillion. Uthini lonto ngoShenge? Isho likhulu mfethu ngoba ngike ngibuzwe nokuthi mhlambe ngenza ngani angazi nami ngiyangena nje ngimemezele ngizwe futhi ukuthi cha bekumnandi futhi ngienjoy ingoma uma ngenathi Shenge uma ngenganalo muzwa nje ukuthi cha bengienjoy ingoma na kanjani izonishaya imililo bengisupporte futhi abangenzeli phansi Nkosi yami usanda kubonakala uvuka nemillion kuFacebook. Hey ngithini ke mina kubo ke ngibonge ngithini ke ubongwa kanjani mhlawumbe mhlawumbe yimo ngabona uShenge ngabe ugogo usapheli saka njengohleli ugogo saka uzala ubaba uMaZulu impela saka usho uShenge njengoba nami ngiyocula nje Shenge uzongifisha ngifuna ukucula nami uqamba manga uzokwazi ukungena kulelisi awusho futhi uqamba manga ngibone hayi kulungile okunto futhi mana uShenge simthola kanjani inamba isakazeke lapha kumabhayo Facebook nansi ayihleli lapha ithedeke na ku TikTok nansi ayithe saka lapha bayithatha nje bayafona bayabhuka kuphela abasendo viewers eyamabooking kukhona nje bese beqalile ngo-viewers. Ayi njengoba kushisa kanjena nje benu uthini ke mina uthini endlini bafethu babayini bafethu